Umsebenzi osekuphela iminyaka eyishumi eqashwe ukusebenza ePosini uthi abazi lutho ngesikweletu esiphezulu seMedical aid. Abaningi besaba ukuthi bengase bengabi nayo iMedical aid maduze. Isimo esisebenza kuso njengabasebenzi basePosini sisiphethe kabi kakhulu, sisenza ukuthi singakwazi ukucabanga ngekusasa lethu ukuthi ingabe lisaqhakazekile yini. Izikweletu eziphezulu zeMedical aid zifika nje izisebenzi azikanyuselwe iholo lazo eminyakeni emibili. Yize abasePosini bemanqika ukuphendula imibuzo, izinyunyane zithukuthele eziganunwabo. We want the employer to update all the pension funds of employees as per the court ruling to ensure that employees are not going to be disadvantaged by continuous dragging its feet of employer for not paying the pension funds accordingly. Those monies that were deducted did not go to the intended service providers. That's an indication that the post office is in woes in terms of finances, and therefore it needs some serious intervention coming from the state. Amaphosa amaningi awanakekelwa okwenza umphakathi ugcina ungalitholi usizo ngendlela efanele. Abantu abadala bathembele kakhulu kule nkampani. As pensioners, we rely on post office, most of us, because of when it's a day of pensioners day, we got our money there. Yes, rest izakhamuzi zithi ziphazamiseke kakhulu ngokuvalwa kwePosi. Izinyunyana zethi izikweletu zeMedical aid ziwubufakazi bokuthi isimo sibi kangakanani.